Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hey, so busibaba zindaba kokuskothe nompumelelo. Niyakhumbulani esekhipha indwangu emhlophe? Angibonanga kahle kodwa ngathi ayimhlophe indwangu. Umoya wakhuphuka, isithunywa sakhuphuka lapha e-studio. Ugogo uSikhotheni noMpumelelo bebhekene. Ugogo uSikhotheni ngazathi ucela amanzi. Hawu. Kwakumoya muni? Moya wesithunywa, sithunywa omoya wesithunywa. Lesa basazi bobabili. Hayi Impumelelo uShemu waze wasehlula kodwa phela silobo sithe yingane sizothini? Silobo sithe yingane ayikho into esizoyisho nathi. Nathi asifuni ukuze sigcine sesigaxela. Hayibo. Ha. Lapha e-studio base bekhuzana umoya. Waze wamprofetha ugogo uSikhotheni wathi wena angazi esikoleni kunjani. Phela ngayibuka le interview yakhe ngayilalela. Wathatha wambeka ukuthi unesiphiwo kodwa isiphiwo sakhe sisa ileso sokuthandaza because nobaba bethandaza wayikhipha indwangu yakhe emhlophe isikhuphukile lento ekhuphukile kugogo uSikhotheni wasugogo uSikhotheni kulo behind camera akamnika amanzi angazi noma uMpumelelo lona owa instruct ukuthi akulethwa amanzi ukuze yehle lento ekhuphukayo kokukhuphukani hayi ingane badla uMpumelelo niyabona ukuthi ubezolibala egoli ileyo nto engizoyibabaza kahle kahle uMpumelelo egoli ubuyiselwe uQueen kanti uQueen naye ususephoxekile khona izinto ayibonile ngapha uMpumelelo usebenzisa igama lokuthi mfazi komunye yini efuna uMpumelelo empilweni uMpumelelo ufunani empilweni yakhe sasibabaza nakhona kuzoqala useason 2 ukuthi yindaba abese ngathi uvula ipage yabo leli page lethi exposing Hans yena wayethi ngathi uza nepage enjalo o YouTube channel but uzokhona usaziwayo afuna ukuthi ibhadla indaba yokuthi wakamthinta ngathi mina how sesiyabazi nje abawu2 abakhona already why kuzoze kube uye ufuna uku-expose indaba zakhe asedlulile kuzona why engahloniphi laba bakhona ngathi lengane inokuchoma shuthi nje yena wabona ukuthi uzoza nendaba enkulu sizomvuma sizothi uyighost ngokuthi uzofika asitshela ukuthi ubalo esaziwayo because indlela abeka ngayo nasi sasala silindile ukuthi ingabe ubalo esaziwayo kodwa ke kulindeni usaziwayo sabe sathi wena nje uzuqala isithembu wena uze lapha uzoba yi-role model yabanye obhuti abancane nabanye ukuthi ubafundise isithembu siqala why kuzoba wuye kuqala ongahloniphi opartner bakho usufika nokuthi khona uzom-expose because usaziwayo like unegama eliphezulu so ngifuna nazi ukuthi ngamthinta uyabuza ugcina umqondo wokudlala salinda-ke noma kusho ukuthi yasivela lento yakhe angazi noma wayibhala ku-Instagram noma wayibhala kodwa ikhona leyo nto yazi angikhohliwe ukuthi yabhalwa yena nami lento yangimangaza ukuthi uyobhalile ukuthi uzo-expose lo saziwayo or ufuna asazi ukuthi ube involved nalo saziwayo ngaphezu kwalokho sesinama-girlfriends akhe or obaby mama bakhe esibaziyo ekufanele ngabe baprotectwa uyena kodwa yena useze nomqondo wokuthi mina ngihamba la ku-social media nalapha kwi-TV show wena uSipho hayi yabo into yenzile ntombazane kumele bekwenzela u-happy birthday to you lapho ngakini ngoba bengayifuni lento ukuthi angiyifuni namanje ngiyazi ukuthi amazwi ethu aphela la ku-social media awapheleli ndawo usethinte unkosikazi womuntu waphinde wazokwenza iy'ngane zakhe ezithi yena ezaziwayo kubo usefuna ukuyolungisa ngesintu phambili yini le esidinga isintu enza izinto yena wasibeka emuva isintu wasebona ukuthi manje asize phambili hayi shuthi ngizoba wrong ngedwa-ke uma kuba ukuthi ngi-wrong ngoba ngiyayibuza ukuthi injani le ndaba
Siphi isintu eyongqongqoza kunkosikazi womuntu? Siphi isintu ephethe iy'mpahla zakhe zokwelapha esikhwameni kodwa nangu ulandela unkosikazi womuntu? Ubesemtshele nini ukuthi uhlukanisile? Ingozi nje ngoba phela manje uyamhlokoloza u-husband walo asedlala naye ngoba u-husband wakhe akafuni ukuthi bahlukene nini asazi. Yena uyasondela eduze kwankosikazi womuntu. Ake sishiye ukuthi unkosikazi uvumile, yena eyindoda elandela isintu phela. Angithi kuthiwa sizothi ibhude enganeni. Lobu bhuti bakhe busalaphi nesintu sakhe nesiphiwo sakhe. Mpumelelo uyaphoxa bandla hhayi hawu. Manje wenza nje yena ngathi usenza ngathi ayikho into afundiswe yona-ke ngempilo ngoba nabe uyifaka engozini. Ingozi ngokwempilo, ingozi yokuthi engalimazeka. Unkosikazi umfunani unkosikazi womunye? Umfunani? Ngapha unowakhe omlwelayo naye ofisa ukuba hhayi empilweni kuyinganekwane. Mase nina wegazini ufuna ukuxabana nami. Niyangizwa ukuthi ngikhathele kanjani? Ngikhathalelwe guys, ngi-defeated ngazo zonke nje izinto. Yabo lo nyaka khona umuntu owenza into e-wrong. Singena kulo nyaka into engiyikholelwayo. Noma ngingafuni ukuyikholelwa igazi kodwa lo nyaka utshekiswe yini kanje? Hayi guys, makunihambela kahle nabafundayo Nkosi yami niqinise ekufundeni niphasi. Nangapha emsebenzini manithola ama-promotions siyanibongela guys. Lo nyaka mina angikwazi. Hawu, cha lo nyaka lo ufana nokuthi ukubone utshela ukuthi unikezwe i-scope for exam. Usibambe i-scope kanti ugangwe ngawe. Ayikho yonke lento onikezwe yona kwi-exam. Ile nto eyenziwa ngalo 2024. Manje nje wegazi mina ngikhathalele. Lama episode engilobu ngithi sizokhuluma ngawo ngifike ngwalunguze ngibuye ngibacasukele bona laba sengibabukile ngithi nabo besitshela into eyodwa kaningi kanti yini inkinga yabo. Benza ngathi asilaleli. Benza nje sengathi asilaleli-ke. Mase ngibuka uthando nesithembu. Nakhona lapho kwizingane zesithembu sebewufakile lo mkhuba wokuphinda into eyodwa. Kodwa-ke sengithi-ke ngoba nakhu-ke kuma-episode ngiyahluleka okwamanje. Asicoshe lezi ey'velayo-ke ezabo laba esibajwayele ukukhuluma ngayo. Nangumpumelelo sithi sombabaza kuze kuyophela unyaka. Kusho ukuthi uyolunga next year. NgoDisemba sesimfaka emshadweni manje. Sibabaza ukuthi naye indumezwe. Cha, kukhona uku-understanda wegazi yabo into otshelwe ngayo i-understande uwedwa. Mase into iyabhadlazeka la u-social media. Mase ku-social media isinembono yabantu abaningi. Siyaqala ukwehlisa isithunzi sakho ngoba nathi sesidlola wena ukuthi kanti hawu. Wena ngempela kusho ukuthi uyezwa noma awuzwa. Sesinjalo-ke manje ngithi sesibuka ukuthi hawu. Iy'ndaba ey'ngazo lobu uthi awuzizwa kanti wena uyiphi le material le owenziwe ngayo. Yabo sesisho kanjalo. Mase sisho kanjalo sekuqala kuba njani kuyazwela. Ngathini kini ngomama base-Great Town, ngomama baseMsinga ababefakwa lapha edamini, befakwa beboshwe ngoplastic, beshawe kuthiwa ubaba la ekhaya unezibhamu ayifihlile zikhiphe mama. Athi uma cha ngomnyeni wakhe anqabe. Wathi amaphoyisa sebhekene nabo obaba bamakhaya abashaya ngey'bhamu ey'mbili zaphuma ibhamu. Uma ungayizwa lento engishoyo hhayi ngeke ngitolikele isiZulu ngiyaxolisa kodwa izwe lento. Labo mama babazi ukuthi izibhamu zikhona zifuna amaphoyisa. Amaphoyisa enze njani? Athi azobazwisa ubuhlungu ukuze bekhiphe lezi y'bhamu. Babafaka koplastiki, babafaka emasakeni bayobagxumbuza edamini. Bebagxumbuza lapho edamini bacosha ukuphuma umphefumulo bephinde bebakhiphe ngaphandle. Bebashaye futhi amaphoyisa ngoba afuna ibhamu.
Bathi labo mama siyanqaba ngabayeni bethu sizoba-protector noma kunjani. Wafika umyeni, unkosikazi usefile yinduku, wanethwa yizo zonke izinto ezimnethayo namagama. So wafika umyeni wenza njani? Uthi nakhu, uthi nje vele kanjalo nje. Injalo lento engiyishoyo. Hhayi, ngathi-ke sengiyixoxile le ndaba ngabona ukuthi nina iyaniqhatha, nidinwe ukuthi ngisewumshado, nidinwe ukuthi ngilanda indaba ende ningayizwa, ngathi ngayiyeka kanje. Kodwa nansi-ke futhi ade yenzeka le ndaba yomama wase-Cape Town. Ufike waphakela iy'nkukhu, usisi waphakela iy'nkukhu, wagqwahla iy'mpahla zakhona. Sekutheni manje? Ayihambi le moto. Loba idumisile imoto ayihambi, usuzowehla nayo. Sizwa ngayo seyasho ukuthi hayi ngehlile manje. Ayidumi le moto, ayihambi le moto. Kodwa-ke kithi benzenjani? Milobo izama naso sithi hayi iyahamba. Sibone kuthembisa ukuthi iyahamba. Ngoba uphoyizeni ubani? Umuntu. Uzosuke uyibone ungcono wena. Uthi laba bahambile banjani, laba bahambile. Yabo nje, laba vele bamdedela bathi, take him. Msabe lowo muntu. Usungavele unikwe kalula kanje, kanti unjani? Uzoyibonela. Mawuvele kuthiwe nje hayi, thatha nawe-ke usubona ukuthi-ke manje wena uyisikhokho, wena uyi-material elihlukile, sekuthiwa thatha. Kuthiwa thatha onjani ngoba uzoba nenkinga? Uzoba nenkinga usunamathele. Usunamathele la usuyayibuza ukuthi hayibo kanti kwenzakalani lana? I-special case lena kunjani? Kodwa utsheliwe. Ngoba lo hamba ngaphambi kwakho buka ukuthi unyathela kanjani. Mawubona ngathi kuyatsheka, hlehla wena ungemuva ungaze usondele ugxile. Nina anifuni ukukuzwa. Hawu ubhitha unkosikazi wakhe. Hawu ex yakhe ibhitha, uzobona ngokwakho ukuthi hayi ex ibhitha usuphakathi. Bazobabhitha bonke. Hayi aseve akufani nje. Akufani. Futhi mina niyangibhora nina. Ningibhora ngokuthi nisuke nenze ngathi nje natshelwa ukuthi umuntu wesilisa uyoba yi-prize. Angazi-ke i-prize eyimalini indlela enibehave ngayo. Ube ngcono uyibona ukuthi u-right wena. Shuthi wena uzomenza abe right. Enale minyaka anayo umqondo wakho ungawutholi kahle ukuthi izinto uyibheka kanjani. Uyahliphiza nje, uyahliphiza. Ubona ukuthi ngokufika kwakho uzovela aqonde, uzonamathela eduze kwakhe mase nje ayineke eqonde. Anyway guys, angilwi nani, ngikhathalele, ngihlulwa yifundo. Hayibo, yabo lento okufunda online guys ayikho right. Hey, eyingane ayisiye yethu yokuba ayikuyona yethu shem. Yo, hayiba kwethu, akusiye yethu. Kodwa kusokwenze njani? Kumele siketchupe nathi. Senze izinto ezenziwayo khona manje. Hayi. Yo, hayi. Niyabona nje nami ngilobu ngine mangifika la angikhulumi nje njalo yafikseni imjwayele. Ngihlele ngithetha njalo ngixakekile izinto za online. Zokufunda online. Ayiba kwethu. Hawu. Lana ugcina ususale emuva ubuzazi ukuthi anginayo inkinga. Inkinga ilento yokuthi yonke into manje i-online. Hey, anginayo inkinga serious. Inkinga ilento yokuthi yonke into fanele ibe online. Mina ngifuna ukubuye ngirelax kwesinye isikhathi. Ngiyaxoshwa ikase ngintshela iy'nkinga zami engingahlangene nazo. Kodwa nje niyibone leyo nto yobodade. Niyibone. Fana nayo lento yokuthi usale wedwa. Nkosi yami, angihleki ngoba kuhlekisa ngicela ngi-understand. Liyabo leyo ukuthi usale wedwa. Uba nakho ukuthi ya. Shuthi yimi alright. Kanti kuthiwe wena sala nenkinga, uyosala ubone. Kube kuwe ukuthi hayi shuthi kusale mina. Usaleleni wena? Hayi guys.
Hhayi nina, ngifuna umuntu engathi angaba nemvubu nje angazi ngithi letha 5 esandleni. Mhlawumbe khona into ezonginyakaza egazini lakho, ikuhlaza umqondo. Usaleleni wena? Wena usaleleni? Bayabaleka bonke abantu wena uyasala, usaleleni? Ufuna ukusibiza la usukhala? Usubala, sesibhorekile ngaleso sikhathi ngoba uyababona abanye bayasukuma bayabaleka wena uyahlala. Bayabaleka abanye futhi nje abaveli besuke babaleke bayasho ukuthi 1 aqala gijime, 2 nali ijubane, 3 useyobala izinto eziwu-10 wena ucabanga ukuthi usukuma nawe ubaleke. Awuboni ukuthi wena nawe sukuma manje, baleka-ke manje engathi utholane nokukhulu. Ufuna nawe uze uthole lokhu okuzokukhathaza inhliziyo. Mase kuma ubonwa-ke lapho-ke usunamahloni uthi usuhleli isikhathi eside uhleli endaweni ebhedayo. Usunamahloni okuphakama. Ungabi-ke nawo amahloni ngempilo yakho, impilo yakho le ayikho enye. Phakama lapho wenze izinto ezohlakanipha kuwe. Ungayifaki nje. Hayi guys, bakithi mina ngibuye ngazi ukuthi le nto ikwenziwa yini. Ngempela kini bose sasengiphumile kulezi iy'ngane. Siyekeni iy'ngane kade sasiy'thethisa. Le nto enibuye niyenze nisuke nenziwa yini? Abangani abangekho right, umndeni ongekho right. Lokho kwenza uhlaye kulo muntu ongekho right kusuke kuyini? Yini leyo? Hayi bakwethu. Niyoze ningiphoqe ukuthi ngifunde izinto engafuni ukuy'funa ngoba ngifuna ukwazi ukuthi kususekudalwe yini bakithi. Yazi achaze udadesi kodwa sibuye singamkholwa sithi hhayi ngeke dade. Awukho umuthi akubambe ngawo uthi zonke lezi zinto ukuyibona. Ngoba phela umuntu useyasho i-experience yakho ukuthi wenza ukuthi nalapho ngathi fine, wenza ukuthi ngaxola, wenza lokhu ngaxola, wenza hayi bo. Inhliziyo yakho? Hayi guys, nina into endlela enibekezela ngayo yini enenza ukuthi ngathi sizogcina lama boyfriend eni nalabo partner bethu vele sibone ukuthi nje abagaxwa imvubu ngoba siyazi into abayenenza yona. Indlela enibekezela ngayo, nibekezela izinto ezingaqondakali. Uthando alizwakali njengothando. Into emnandi ayizwakali ibe mnandi. Ama-challenges, yazi ukuthi ama-challenges yini? Nokuhlukanisa ukuthi cha lokhu i-challenge, lokhu-ke nje la uyabhedelwa akuso-challenge le. Ama-challenges abakhona. Ubala iy'nkinga, ubala into ongafanele ngoba uyayibala. Usuyajajeka-ke manje. Nabanye sebekubuza ukuthi kanti wena wedwa nje uwedwa u-right, kwenzakaleni? Kube sengathi manje unokuphazamiseka ngoba vele ubudlelwane obungekho right kuzokuphazamisa. Kuzokuphazamisa nangendlela okucabanga ngayo, nangendlela osuviywa ngayo impilo, nabangani osuba nabo. Uqale wena ushifte kwabanye osisi usuyazenyeza. Umfana. Hayi bakwethu musanukubeka abafana phambili. Musanukubeka nje amadoda phambili ngaphezu kwenu ngey'mpilo zenu namaphupheni. Hhayi. Uzomthola lokuthandayo. Uma ungakamtholi linda kancane. Uzomthola impela lo obonayo ukuthi awuyazini noma ekhuluma uyezwa nje ukuthi kunokuphila lana. Wena uya-understand nje sonke isikhathi uya-understand. Hayi ngeke. Mina ngize nginifisa nokuthi-ke yibani ney'nhliziyo ezimbi uma wukuthi inhliziyo enhle leyo. Angazi phela. Ngcono nibe ney'nhliziyo ezimbi. Uma wukuthi le nto yoku-understand inhliziyo enhle. Hayi bo. Hayi angisazi le video ifike kanjani lana we guys, bakithi. Ngiyaxolisa kakhulu.